Ish, ulifuna yenza inkinga. Sithini lento nje? Ifuna ividi yafa nje ngidinga kangaka. Abhazo. Hey, Abhazo. Cela uze la bafu. Ngana. Hey, hamba kahle. Nami. Oh, bafu. Nginenkinga la, ngidinga usizo lakho mfethu. Joyibona le phone nje ivele yawa mfethu, yaphuma kanje and angazi kumele ngenze njani. And okunye iyafiliza mfethu, ngiyacela ungisize kunekhule ngilindele la. Ife kanjani? Ewile bafu njoba ngisho. Ivele yawa yaphuma kanje ngemumva, yafa nangala ngaphambili. Iyafiliza uyibona. Awungasaba ngikukhandela yona. If ungangilinda nje imizuzwana. Alright bafi. Hey, ngeke Abhazo. Kwaphilwa kanje. Nasho lama roll on kwathengela ubala phela makunje. Hayi. Hayi, kodwa bangisancingileke kuyena. Singilinde. Hayi. A few moments later. Tshenile thinto ezincane sekulungile. Wayidlala mfowethu. Hey, so ukubona mhla nga grand ke nami ne. Hayi inkinga nganami. Yeah. Oh, bafu. Ungangizwa kabi ne. Ukubuza la. Lalela. Mangisuye ngikuthengele i-roll on uyayisebenzisa noma ngoba hayi bafu. I-roll on into engacotshwa vele imali yawo. Ngisokele imali yawo nje i-roll on into singayigcobi. Abhazo. Ngisungenzela ngani phela slima impilo ngithana ama roll on wena wasebenzisa. Nganami ngifuna iphoxa wena. I-roll on yayimini ifaka. Hayi baba musukuhlanya. Awuphoxi mina uyiphoxa wena. Hayi baba wake up baba. Hayi. Ho. Hayi baba. Hayi usindona wena. Ho.